Umranga futhi usesifikile sesikhona nama-Gens 2026 nakanjani. Ithini lapho idili lapho Mr. Thwada. Yeah. Sphakathi la 1632 ntwana. Yo, We are represent. every time. All the time. Yeah, Shim's alive. Yeah, usichazele nje amoshimza phela uyazi ukuthi thina besingekho besisemakhaya sivakashile siyenza ukuthi thina was on uKabza yena wathatha ukuthi Crown. Yeah. Hayi Crown iyathatha uye vele Kabza washaya i-turn up yokugcina ke la. Vele miss on noma sifika la security guard everything nje was proper. Yeah. So nje that's why ke vele abona ukuthi asiyenze twice in a year vele manje. April already sebakhiphile uJava nomunye uLimpopo Queen ke. Limpopo Queen. Yeah. Khona ezophuma 25 April nje i-on. When April 1 this year 2026. Yeah, 2026. Two times. Okay. Yeah. Shout out Oh, shusha. AwuJava kusuqala afika sekabhaya afika uJava. Ngazathi bengekho vele last year. Yeah, last year beyangekho nalast off beyangekho but yena uhleza no ukuba nesikhathi futhi nje bekasesebhizi. Yeah. That's why ke bambamba April ke on. Angazi lo Limpopo Queen lo bamfakile uthi ubani yakhe lish. Yini nazabo Limpopo Limpopo Makarishma. I don't know. Balobu. Karishma Makats. Yabona la Makhathi usesibhedlela uthe ngithi ugcina sha accident Makhathi. Yeah, sebaphumile but yeah ngibonile bamshayisa bangathi bamlula. Yes, I'm not that Marangasi too much. I think they too short. Yeah, ngibonile lemoto yakhona phela Yeah, I'm accident that for real. Yeah, Mara almost born to born. na washaya accident. And naye washaya accident. Zizosha uDisemba la. Nangu makhasi nayo cisha kangangena 2026. Hayi because lelo ubonile bambra. Bampandisha endaweni ebhali. Yeah, ngeke phela bethi ikompo ngathi nibhata understand. Yeah, Phela mase ubreeze jabe nibhata la stay. Yiwo nje phela. Ma vele ushebeshita kambani uyaphuma ukwenzakalani. Cause nangayo le one man show esikhuluma ngayo bekakhona ushebeshita la kule ya list le ya. Wagcina seka perfumele umunye wabo vele likompo yakhona. yeah. Manje ubani? Hayi ngikhohliwe le ntwana encane nayo intwana efikayo vele. Yagcina imperfumele esawunda njengayo vele ushebeshita. Amngenele. Mayangazi ukuthi kambani ke nayo emakhothi. Amakhotha ethi ngazabeyile mina bezini Awu izona. bakathiwa ahlehla futhi liya nge-19. Uyabona nje usiyakutaka lokhu ihlehli ezimanje. But indaba nayo vele atshengisi nokuthi ngathi vele isola ntona. Bona la ngathi vele usazophinda phuma aqhubeke ngasemshini. Khona fede abanye abantu bangazwela mhlambe vele bekumuntu uyophanda ushebeshita vele bese kaliphethe lonke angibona ukuthi yini into ebengamkhuze nemqondweni nakho ukuthi aphume kule life efucked up. Because yena still unemali but still usayenza izinto engathi akanamali ngathi usalela ukuba i-gangster insonsi yaselokishini. That's why Yabo yambhayizisa ke uzokubhayizisa ngama-bigger deals for ukuthi wenza i-culture yaselokishini ingakusizi nganiksi. Mara ngathi asingatholi ukukhampani. Aliyenze amabhayi ama-artist abeso like in the Hayi babayi kanje. Khona ama-artist adubula ama-fans khona ama-artist akhipha ibese agwaza ama-fans. Baba yikho lento leyo. amabhayi singawakhohlwa. No, but because into ekhala ngayo kusebakhulu because into Okay, mangabe bakhona ubani? ubani. No, whoever like back in the day. Even bebayenza mhlambe back in the days into ezenziwa private. Le ikulanda phakathi kwama-crowd ikhiphela ama-okap. Ukhona umuntu ongasuka estage ayalanda ama-fans ngey'bhamu. Because
Cause nabo Akon because no Akon no Akon akazange ama-bodyguard amlanda lefeni yamshaya something yamlanda wezi stage wafika mthatha wamgubudisa akazange mphiphele iwe ngithi abamthwasele ukuthi asiqede la Mara Fede yena too much. cause into ekhala ngayo ngoba mpethu angithi yena ekhala ngokuthi kuzoza umedem wakho uzoza incusi ngoba wazala kuqala December. Okay, I understand all of that. I see the feeling. Don't want example. Nothing how feel that. For sure. If boom match straight, feel that day. Who's on team? Boom have boom like feel by the law everything. Like, is it like from like approach or something? Because no, paid or something. yeah, I paid. I suba befuni paid ukuthi ebe khona for ukuthi makuzala incusi. Yes. Into bekhalelwayo ukuthi angithi before ngithi wayenecala before wakhishwa amacala wakhishwa ngecala lebheli ebulale umuntu eqeda ubula umuntu akangashona ngathi usolakala wamdubula ngoba ngithi wathi mayaphuma ebheli wahamba ngithi wambulala lowo muntu obvious eloneni but obvious noma ivili but still uma ukuthi mina ngimajisi bengizomila that day yes. very obvious ngeke kaphumi yena vele ushebeshito ayikabi mara yena uthi zeva ukuthatha ukuhlala kada khona mhlambe mangabe uzofuna ukushintsha athi ukushintsha kada yithona yeah because angisacheck ngithi ukuthi ama-check up but ke yona freeze imali ethize bathiwa kumele ekhishwe imali ethize zaseyifrizwa futhi imali kodliwa ingane so manje leyo nto ifair ngoba hayi ukuthi ingane mara ngibona untwana le ushabalala bayibizile kubafana nabafana hayi ukuthi le ushabalala banuvilakazi ukuthi azongena ku-first team manje for i-World Cup the next day manje yeah, I will cup this year manje into yake uthi mosmayimabizo manje sokwenzani nazodlala ama-friends yeah hawujazi nje ukuthi vele atraine nabo yena sebepromotela ku-first team vele angivele kakhulu andisele phela vele una-20 angithi lisa no-19 22 manje 22 manje ngibe under 21 phela nje into engingakhuluma ngayo hayi lokubhizi ngikhuluma kakhulu ngoba ngawabukanga amagemu amaningi hayi ngaphoxa nje itimu yesquad yangibhora yanginyanyisa sadliwa fela kodwa manje no-coach wethu uyaphela sidliwa fair but mina into engikhala ngayo uma ngithi uWilliams akakhishwe wena uthi hayi uWilliams uright kube sitest abanye abantu uWilliams ungcono kuphethe uma ucheck amagame uzodlisile kodwa nje uWilliams hayi uWilliam Saka baba inkinga nje yazi into ebonakalile lapho kube wrongani ukuthi ucoach ashintshi iskill that's why kuzobonakala but eskimini ngiyayivuma angeke every time intwana kuzohlala ekhamba abo-goalkeeper nabanye abo-goalkeeper labanye abo-goalkeeper bangafakwa noma kubheda phela uWilliam mfethu angeke ube isaka nje kaningi la amagoli akhona nje mfethu ngathi akakhathele mfethu bazamenye intwana la mfethu zikhona World Cup ngeke mangabe akususipho lona umsho sifake bani la eMzansi Ricardo Costa angeke sifake phela wayishaya clean phela le 20 January vele ikhosi sifuna ukubona ukuthi uzokwenzani ngathi naba nobo Batman la line-up bayaqala zakho lapho izimnyama sezifaka umlungu yabona sezizoqala idliwe njengoba sezifaka umlungu phela ningireport ingane namhlanje ubani nje lo mlungu ungenile kuphela yabona nje iPirates nyathi phela ngithi isebenzisa into zakho ukuthi ibuye emandleni ngoba manje uma sekunomgamula ngeke kusasebenza baba mina engikhangala i-10 January
ngiyacela bakwethu ngisho kuphela iligi le nto home run. ngeke idobhe Pirates League ngiyabhejwa kwamanga intombi kaba ngeke On 2026 January, okay, hayi bafethu. saying that Spar. yeah Yeah. manje sithathwe yithu Uthi Uthi kambani, uthi kambani lapho eqenjini. Nangikuphi nalizwa ukuthi DJ Waras umbhotile umuntu uzosho ukuthi wayekuphi wezwa kanjani lokho ukuthi wawukuphi waphila kanjani ukuphila kwa DJ Waras. Mina mfethu uyabona nje Waras ya. Vele mina bengila emzini nami ngizibonela nje via ama-social media. Obviously nje beshidi. But nje na wena nje why ukuringa ngale Waras? Uyazi sangisho ukuthi waphila kanjani. Ya wena ke njengoba nje vele uyilezile nje wena waphila kanjani mhlawumbe? Hayi mina ngifuna ukungasho kwazi waphuma nenyembezi. Hawu. uyatetela Ngiyathi ngiyakhipha inyembezi ubona abantwana bakhe. Oh. Lapha yini lento iseremonde yakho yokuvula emhlabeni. Ya. Kubuhlungu ushiya abantwana bebancane and akekho uzobabhekelela kubona kwi-breadwinner. Ya isho. Vele. Kubuhlungu kakhulu lokho kodwa-ke nami ngifundisa ukuphawula kwami ubuhlungu kwangadlula kona kwami. manje Usafuna ukukhala futhi. Singadonsa manje lo Waras akanawo amabhizinisi Bathi yabona mfethu mina. akanawo amabhizinisi yena ukuthi Bathi mina mfethu. Uwaras mfethu vele beyi-athe grand vele nase-TV hlezi a-grand vele that's why vele bebamfrostana nabantu aphakamisela noZulu. Yena vele bengathi uzama ukulungisa ngala ijozi yathi yabo lento bebayibona lapha kuJerusalem ngathi uzama ukwenza wakhuluma into esithi ukuthi abazothi phaise-fucking 32 vele because yena phela bengathi uyasiza Sasekhona la kasezwa ngokhile. Because nami ngakhona ngangenile ngakhumbula ukuthi siyashutha manje. Because vele into oyibhilive yabo vele umesa ekhuluma yasho hayi. Waras ifana nale yaka-Ricky nayo maro aka mina ngayibona same time because yathi yangena same time ngaboma-11 or 12 ebusuku ngayithola same time vele and lapho ngisayihlelele vele ifoni. Waras manje Waras mfethu bekazama nayo ukusiza into efayo futhi lethu siyibonile sonke from emuvini yakuJerusalem le into bekathi uyayenza vele sentini zethu nathi usiza ngala ngamapipe ukuthi kungasebenzi ipipe eli-1 for izindlu zonke asiza ngogesi ukuthi kungalini iy'ntambo endlonini emarumini manje into egrand level vele into egrand but-ke because abantu abaphethe la vele yilaba abangafuni ukuthi vele kuchintsheke for abantu abodaka because bayacaza ukuthi vele sekuyi-area yabodaka town ayithona bayazi ukuthi bafuna just imali but abayinakekelanga indawo yabantu just nje umuntu nje abhadala i-rent kodwa akaveli nakulelo building mhlawumbe udlula nje emoto akayinkinga but-ke ngoba wena uthi uyalungiswa calm down bathi uyazama ukulungisa mbeka phansi but-ke ayifele-ke bafethu ayizo lezo besiyiphethe namhlanje i-home run podcast with Makeba siphethe namajida awe Shout out.